Okay guys, usiyabonga kaPhukoze lo okhulumayo. Sihleli phansi la nosicelo zihlalele sinokhelwa intwana la. Encane ithi icela sizo. Uthe ubaba uNgqebe lakho? U-Andile Imbongezizwe. U-Andile Imbongezizwe. Ifika la ithi u-Andile Imbongezizwe icela sithi ukuyizwa kancane. Bayisithi asithathe ikhamera khona lento ayishoyo siyizwizwe nabantu. Uthe uphethe nawe uhlale phezulu kwalento othe uyiphethe Andile Sizwe. Oh ake ngisho-ke ithi amazwi ami uzawakhumbula abethi mntana mabofunda mhlawumbe emaphepheni uzophuma kwazi ba noma engangithoma kunetha imvula kodwa mangiphasile ngiqedile emashini nokuthula lempilo ayikho lula injengejaqamba idungululwa kuze kube lula ikhanda imbawula kondishiya umlotha sengiyawucisha lo mlilo ongaze kufika icisha mlilo imfundo babedlala kusaqala unyaka emaripotini sekuphela unyaka babona inyakanyaka bakholwanga basikanjani sisho engaphasanga abadlala yakuphela unyaka abangafelanga basi bayaxova nti imfundo exova bona sebasola nasemqondweni bayabola babhema idakamizwa ozobadaka imizwa ngesiqaphela uthisha mezobabuza i-answer classini bacashe emadeskini eseclass 10 some 10 kwenza ba zaphamisa izimisele basela bakamisele baphelele kumbi imsele batshela ukuthi bayongqongqondo ngemqondo kanti akho lutho enhloko batshela ukuthi othisha bayabagcwalisela bebeshoda ngamamaka okuphumelela nginendaba engitshela umama isimntanami abofunda mhlawumbe emaphepheni ngizophuma hayi ke hey wena uthe uneminyaka emingaka ukusho iminyaka yakho neminyaka emingaka angina 14 years una 14 years ufunda grade ba grade 8 ufunda grade 8 so yini ekudecide ukuthi wenze lento yini ekwenza ukuthi uthe uhlala lapho konje akuhlala eMathanda ubisi eHout West eHout West so usuke eHout West weza la kuthini yini isizathu sikwenza wenze lokho hayi ngoba ngitalented kakhulu yeah ngiyazi ukuthi yeah Andile cha siyaqwala ngempela so manje makuthiwa nje sikunikeza ithuba endaweni mhlawumbe ungafika nje ukuthi kubakhombisa kancane usuqedile ukuthi ukubhala ngifuna sana key agreement makukhona indawo kakhulukazi ngoba kuzobe kubhizi oDecember sohamba nawe bese sikubuyisela ubuyele emuva esikoleni maseqala unyaka ngoJanuary ngoMarch bese ubuya nereports elshow ukuthi wenza kanjani esikoleni makunjalo so lokho sikinvite njalo makwama holidays sabe nawe yes uyizwe njani le ngiyabonga kakhulu ufisa kwenzekeni ngetalente lakho incane hayi umncane sicelo nomuntu ufisa kwenzekeni ngetalente lakho ngempela angifisa ukuthi lithuthuke kakhulu ngishane inkondlo ezinama message ezoxwayisa abantu ngempilo umdala right Andile right show boy keep it up dona bakuthola kanjani abafuna ukubhuka for inamba usho inamba yabo bakho nobuyaba wakho oh bazongithola kule number 071 477 0818 ithini it's 071 1477 0818 hayi yes kokho se game we fa yale bitso hamba kanani umdala ke uyangithusa